Sanibonani, momusha la ekhaya siyakwamukela hlala nathi usokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-500 sikuposela ngophepha. Phuthuma usubscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo, sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Ekhaya lamaphupho namhlanje sikhuluma ngamazinyo. Ngibonile kwi-comment section kunomuntu obuzile ethi ngabe mawukuthi unokuphupha amazinyo ulokhu waphupha lokho kusuke kubika ukuthini? Ngicabanga ukuthi-ke manje uzophenduleka, uzoyithola impendulo. Ukuphupha ngizochaza ngazo zonke indlela zamazinyo, ngigwema ini ngingathi ngiyalichaza izinyo ngiqede ngalo ngichaza okukodwa kube khona omunye ozoqhamuka ukuthi hayi mina ngiphupha eliqephukile, hayi mina ngiphupha eliphuma, hayi mina ngiphupha elingena, yabo. So ngizozama ukuthi ngikhave zonke izindlela zalo izinyo. Amazinyo, ukuphupha likhumuka izinyo noma ngithi mhlawumbe amazinyo. Lokho kukhomba ukuthi-ke kunokuthile okuyigugu kuwena okuzokulahlekela. Kungabe umuntu wakho, kungabe ingane, kungabe imoto. Niyazazi-ke izinto-ke ezingamagugu ey'mpilweni zenu. Ebese-ke sidlule-ke uma-ke uphupha amazinyo amaningi. Lapho-ke uma ukuthi asuke ephuma amazinyo ephuma, bengisho lokhu ukuthi ephuma, usuke udinga igobongo. Usunga-check-a ku-YouTube, kunevidiyo lapha sichaza kabanzi ukuthi yini igobongo, lilungiswa kanjani. Kanti nami ngiyakwazi ukuthi ngikudlulisele kumkhulu ekwazi ukuthi ekusize ey'ntweni ey'kanjalo ngegobongo. Kuyenzeka kwesinye isikhathi-ke iphupho lokhu libuya kaningi uze uxwaye nawe uthi yenina leli phupho kungani-ke lokhu libuya kaningi. Uma-ke lize lokhu libuya kaningi, lokhu libuya uliphupha amazinyo ayaphuma, uyabona noma linye kodwa lilokhu libuya. Kungenzeka ukuthi lapho kumele ulungise indaba yesibongo, inesibongo nje, ngiyasola ukuthi inesibongo phakathi. Kungenzeka ukuthi awusiyo wala wena ocabanga ukuthi ngowakhona, kodwa angisho phela ukuthi awusiyena. Sengiyasho ukuthi kungenzeka kokunye kuyenzeka ukuthi ubanga kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi kungabi indaba yesibongo, hhayi ukuthi ngasoke isikhathi soke indaba yesibongo, because uyawuka umuntu efike ekutshela ukuthi hhayi indaba yesibongo kanti isibongo isekhakini, isibongo oyibiza ngaso lapho kusuke kuwukuthi ubangwa izidalwa, idalwa zasekhakini, idalwa zasekhaya komama. Kungenzeka ukuthi ubangwa izidalwa, abanye beze beyibeke ngale ndlela le, kanti kahle kahle yile ndlela le yokuthi wena ubangwa izidalwa. Kuyenzeka-ke omunye kube ukuthi uyaphupha nje 3 years back nje wena kade waphela ukuphupha nje amazinyo elokhu ephuma amazinyo, yabo. Kulokho-ke uma ungakusukumeli ungagcina-ke mhlampe-ke usuhanjelwe unkosikazi, uhlukana nomuntu othandana naye, uphelelwe umsebenzi, cause akukho right ukuphupha nje lokhu uphupha amazinyo ephuma uhlale uphumule. Cha, sukuma ulungise. Futhi uma umuntu obanga yidalwa wena kusuke kumele usukume ulungise izinto zakho. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi-ke uthathe isikhathi sakho ungilalele. Usungaphuthuma ku-YouTube sichaza amaphupho, ungaphuthuma ku-Facebook sichaza amaphupho, ungaphuthuma ku-TikTok sichaza amaphupho. Usubscribe, ushiye-ke a-comment nombuzo okanye uthathe inombolo ezobe ibhaliwe lapho usibhalele. Sinama-products, sinazo iy'nsipho ey'hlukahlukene, kuningi esinakho la ekhaya bakithi. Ungasithinta WhatsApp sokunikeza nje i-list nama-price list ezinto esidayisayo nisale